Bamuzenga lena nasengene Kube namandla bengizobuyisa mama Bathi indlamlenze unomgqa unomgqi ngegqeba wayifumana inhloshana wavenhloko wayizwa inhlokomo wathi ulingiso lingisede wafudumeza kwashisa zathi insizwa nentokazi uyoba kuyithula ke leyo ndawo wawungekho lapho umfowampungose lo Khuzani inkosi yomaskandi njengokusho kwama Blue Nation phansi emandaba enkandle emahlathi amnyama suka cela ukubingelela ngwamukele kwisiteshi esikhulukazi imlama media ubingelelwa yimini umJJ vetevete bafazi bagangele bavulela ikhandlela maqede yenzeka leyo mpahla kulowo muzi unkunzi sematholeni imbongi semacimbeni abaningi bashiya endleleni bemile bekhamisile bethukile lenkondli baxakile phela bese ngifikile nekhali zami sengilolile sengisho ipeni iphepha nalo ulimi lakwaZulu uZulu omkhulu ongangezulu ngingumZulu phaqa futhi ngiyashaqa amafindo bekufasiwe ngiyaqaqanga hayi indaba enkulu ke sokhuluma ngayo indaba yayo lensizwa yakwaMpungose inkosi yomaskandi njengokusho kwama Blue Nation ukuthi ke yafaka isithombe ke sikamawayo lapha siyazi ukuthi ialbum noalbum hayilenzi iphuthu ukuthi ingaculi ngonini ingaculi futhi ngoyise kulonyaka ke futhi siyazi ukuthi bihamba nethoyeleni lidane kule ngoma ethi ngabe ngiyaguqa futhi yona ngoba mina engiyithanda kakhulu kule album lethi ngabe ngiyaguqa and futhi ipromoter itholele ndidane kakhulu kodwa ke indaba esifuna ukuyikhuluma yiyo ke lokuthi uMaNgema uyafana nalensizwa ake ngithi lensizwa lena iyafana noMaNgema umfowampungose uyafana nonina uyafana noMaNgema uyafana noMadlukovu kakhulu futhi ngiyaxakeka ukuthi mina hawu kanti intombi yakwaNgema yadlulisa kancane kangaka futhi kwakuyintombi enhle leyana kwakuyintombi enhle wayekhethile uMpungose kakhulu kwakufanele azale umuntu ozoba umbango kangaka emculweni kamaskanda aphinde adume izwe lonke adume nangaphandle adume nasemazweni yilokho ke besifuna ukureporta ke siyimlaba media siyibongele lensizwa lena ukuthi izalwa intombi enhle kangaka noma ke ngasekho la uMaNgema alale ngokuthula ike yakukhuluma ukuthi ke lentombi yamshiya ngomhla ka11 February 2004 ingakho ke phinde wayifaka ke isithombe sayo nami ngizoyifaka la kodwa angithandi ngoba ngicabanga ukuthi abantu banegunya lokusebenzisa izithombe zakhe yibo bakwaMpungose thina ke sesobe sesithatha lokho okuncane nje abasinika khona ngicela udlule ngo like no share no subscribe sayimini ubuwankesha